Ngehlelwa inhlanhla enkulu emhlabeni ngazalwa aManazaretha. Nomunye kunenhlanhla emehlele la endlini. Omunye uthi ngazalwa aManazaretha kodwa wehlelwa inhlanhla ukuthi abe yiNazaretha. Mina yami yangehlele nawe neyakhe yakwehlele nje ukula. Mina yami inhlanhla yangehlele ukuthi ngizalwa aManazaretha. Nobaba wami azalwa aManazaretha. Inhlanhla enkulu nje ehlakulwamuzi emphuma kuwo kwaphenduka obaba omkhulu aManazaretha eswendakiso empunyoni umuntu batuwe la mphuma khona. Sizela abantwana baNkulunkulu ngomsebenzi kaShembe hlele esihlalweni weinkosi unyazi lwezulu. Inhlanhla ngehlele owami ubaba walusa inkomo zenkosi ilana. Uthi usuka athe lusila qhamuka kumahlobo izoyibuka yakhipha ishume khona balibona ngishume libomvu iliphepha khona balibonanga dlaba ishume libomvu zinganeke lezo ingane thina marazo nesalibona ishume libomvu. Uthi ubaba ongizalayo inkosi yakhipha ishume yamnika elibomvu eliphepha nami ngalibona abantwana baNkulunkulu. Khona ubusancengisengcangcengile. Uliphela mawu uyiNazaretha, iNazaretha eliguga elincane sokunenkinga. Mawu iNazaretha ubamusha nje uzothi 55 uthi 60 ulokhu umusha nje. Uma uyiNazaretha uzokukhiswa yini? ubona sebasha nje. Uzokukhiswa yini? Ngoba iNazaretha kufanele ube nosizo ngoba uShembe ukufundisile ukuthi shanela igceke. Usubuya kuzoshanela lapha esambulelwe la. Ithempeli lokuqala la uphuma khona egcekeni lakini. Mawushanela kahle khona nala uzofika uqhubeke nokushanela kahle. Kodwa mawushiya amabibi la uphuma khona la uzofika wenza amabibi futhi. Uyusuke afika inkosi langa. Khona inkunzi lapha igangile iphinde inkomo. Nabazi ukuphinda inkomo. Ithi inkomo esimithi iphinde. Maye inkonzo ephinda inkomo isuke isonakala inkomo ziyaphuza besazala. Nabazi ukuphunza wema 2000 ukumisikhela man. Uthangithini phela manje ukuphuza abakwazi abantu ngcono ngithi inkomazi manje mayimithi inkunzi bisiphinde iphinde yamisikhela ukuphunza ke lokho. Ngokwelwalo kodwa kubantu kunjalo khona ukuphunza. Babika ke lenkunzi esibayeni senkosi langa ithi ngumahlombe athi hey wena ekhombe yanje athi hey wena iyeke lento enza ugcine ngicela ungaphindi wenze. Wakhuluma nenkomo ukhuluma nomuntu wathi ukhuluma nomuntu wathi ungaphindi wenze lento yenza lapha engiphuma khona nangempela lo nkunzi ayiphinda ngiyaphinda inkomo. La mphuma khona abantwana baNkulunkulu emzini wakithi kwaBhekuzulu lapha esaphuma khona siyikhumbula ke. Lapha saphuma khona siyikhumbula ke. Inkosi langa ifikile ihleli khona kunomhlangano. Ithi namhlanje kuzofika isivakashi sami nje lisivakashi la ekhaya. Kwakunesiziba ke lapha okuthiwa konomina sekhona namanje. Ukhokho wami uSomkhele wayeyinkosi leso sikhathi. Uthi maye goba abantu ababulala abantu kwakuneyingwenya lapho. Sisibaqedile abantu futhi bona baMkhwanazi sibaningi lasibajaha kakhulu laba bakithi. Futhi simnanjana. Sasibajaha labo kaMkhwanazi. Inkosikazi intombi mfana ukuthi yokhamaza kubuye lapha nakudliwa ingwenya. Ngolinye usuku ke yafika ingwenya. WaBhekuzulu ithi inkosi ofika isivakashi sami la. Wafika uhalaka lengwenya abantwana baNkulunkulu lwathi uzocela umuntu. Ushembe. Ushembayi. Akunayo mina umuntu odliwa uwe. Akunayo mina umuntu odliwa uwe. Buyele emfuleni. Kodwa ngisenayo umuntu odliwa uwe. Ngizokulethela into ozoyithi ungaphindi udle umuntu. Uthi uNkulunkulu wathenga amasaka ama-orange. Wathenga amasaka ama-orange inqaba wathatha intombi amakhosazana. Ngoba njalo amakhosazana ayo ukunqoba kuleli bandla. Amen. Into imiqondo kanjalo umuntu akayiboni. Ibonelwa umuntu umuntu oseceleni. Wathatha amasaka ama-orange wayalingana wathi ngabikho neyodi ngale izodlela i-orange.
ngathi nishelota wahamba waphosa emfuleni wathi wena uzodla ama-orange ungaphindi ubamba umuntu ayiphindanga wena abamba uzwe namhlanje ezikhona aleso siziba sikhona abantwana bakaNkulunkulu ayisabambi ngisho inkomo futhi ishemba ayiyekisa lapho emphuma khona aManazaretha ingcwele uthe sesikhathi senkosi uthi ngolonkosazana bakhala abantu esizibeni bayiphosa inkosi somkhele umkhwanazi usomkhele ukhokho wami umuntu batuba nje umkhulu wami inkosi somkhele mina umuntu batuba umkhulu usomkhele ukhokho wabagqumuza lapha esizibeni abantu nehingo yakhona ukhuluma ngezo lakithi uNkulunkulu ezimanga mefika lapha ufika unyazi bakhala abantu ezibeni ubaba semfundisi ngaleso sikhathi wehla nothi ubaba abantu wehla nobaba bakhuluma khishwa abantu bahanga kwakhiwa ithempeli bahamba bekwethokozana kwathiwa nomuntu akuba iphosa esizibeni usomlanga ethokozana bakhela ithempeli babekwa khona uNkulunkulu usesino wafika wabakhipha uthe kulaleni ubaba ensukaneni wabona abantu abathathu bafika bathi abantu abathathu thina sisalile emfuleni sithe sikhuphukile ngesiziba sathi siyabuya bengasekho abantu yabona into okuzula nasekufeni yazula inkosi bakhala bathi sithe sambe sabhekane siyabuya akusekho umuntu ushembu sebakhiphile abantu wahamba ubaba yobika kosamakhosi bafile bathi sibuye ngasekho umuntu ningandindi nje kufeni nangempela lwamuyele uthi ubaba uthi obalanda kanjani abathathu obabeka babuya babona amen Manazaretha into engilethela kulelizwe ngilethwe ingane onyazi lezulu ogama laluna batsho amen Nazareth Baptist Church Youth for Shembe yabona ke maselinqame sithi nabatsho kodwa nabashumela uNazareth Baptist Church yembeza abantu sebephuqa bethi inqabeshu inabanye into ebuhlungu ushemba kaphikiswa abantu abangegqokile lengubo ushemba uphikiswa yithi akhurazi thina sigcotshiwe ithini esimele uphikizile kaShembe ngoba njengoba sengigcotshiwe nje senginamandla khona amandla enginika wona kanti esekufuneka ngithobe ngoba ngisuke sengiphathiswe into ebucayi engangikhipha ngisezulwini baningi abantu abangalibonanga izulu ade begcotshiwe njengami nawe izolo kodwa ibona baboshiwe bathi manje beShumayeli ngoJanuwari ithi inkosi ehlele ehlaleni unyazi bantwana benkosi ibhandishana inyawo zengalimali benikhona ngithi bandishana inyawo zengalimali izithi kungcono ukuvikela kunokwelapha esitabangela uNkulunkulu esingakwabuza ubuhlungu kodwa umuntu egqoke njengami agqokela umuntu okoza kwethi bona bethi nenza lento eshiwo unyazi ushobona lapha solayela abantu kathi sizokwenzani ngoba umuntu ohlele ehlalweni bantwana bakaNkulunkulu onyazi lezulu uyasitabangela uNkulunkulu ngoba uyasibona sibathazela nkosami sokusela inhliziyo wethi inyawo zingavumi nami ngancenga nje ngaze ngathi silena ke ubulabaya engonweni imbo aqala lapho ukubhandisha kanyango wathi khubazekile ngazizwa hlinyawo kodwa ngancenga bantwana bakaNkulunkulu kusho uNkulunkulu ushemba bantwana bakaNkulunkulu akaphikiswa kodwa abantu bamphikisayo yithi nesiphambili yabona makuzosho umuntu athi ushembe ngizoniloba fana ngabhandishe azothi uMshumayeli nani nenza lento ngeke nilotshwe ngabe uduli isithuko sekunje ethi umgawu bani ufuna simlalele abase-Afrika abase-England abase-Melika bantwana bakaNkulunkulu inabashina 33 years manje into enzina bathi phile kangaka ayakhelwa ngiphi ngikhuluma isiZulu inabasho yakhonzelwa ngabantu abedabukile inhliziyo zibuhlungu bebona mina nginontanga yethu mina ngizalwe ngama-60s mina
1968 angisabi nokusho iminyaka yami 1968 ngangizalwa 1 November ibirthday yami sun sengcingile impela nje 55 years kodwa ntanga yethu isizalwe nabo ngiyadabo insizwa la ekhuluma ukuthi ngalewe nabashu ngaba ibuya ngesingenile ehlathini kodwa ngaba nenhlanhla abantwana baNkulunkulu yazi umuntu wancenga nje zilezi insizwa zasinazo ezindala omvakela umkhize zithi kwenziwa yini umuntu maka waye college noma waye university noma qeda ibanga leshumi ayibona ngasamfanele kuba iNazaretha phela besinhlekisa thina vele uke washe kusile wathi mawudlula bethi impompo yabona ma usasinhlekisa sasekufihla yazi abantu solekela nina bazali kahle kahle ngenabantu kodwa uma ungambulelwe uyabona sengathi izingane seyikhonza umkhwanazi ukulahlwa ke lokho ukuthi nisobala phambi kwakho afika athi umkhwanazi masefika enganeni athi uNkulunkulu oqala uyihlo nonyoka ekhaya ngoba lo muzi oqhamuza ngaphezulu kwelanga nenyanga wonke umuntu ophila emhlabeni bakithi indlela yodlule emndenini baze basho Mshumayeli bethi uyabona umuzi ofuna uyabona nka kodwa wena uyakudlula la khona abantu abanaka into zesonto mvangeli asinje khona abafana lemva kwamdala sebazi ukuthi ubona uthwala itshe ngoJanuary sebeyazi abafana awu dabethithule abadlali indlela abagijima ngayo bafana bakethi sikhuliswa into leli bandla akugijile la ekhaya uzoshayisa usibona sitothoza njena sisa kancane abantwana baNkulunkulu namanga wasikhathaza siqanjelwa wona asiqalazi sibuka ihlalo kuphela sifuna wonke umuntu osemsebenzini kaShembe abuka ihlalo kuphela ngabuki kwenye indawo amen lezi ngane zasingisho umuntu ozogcotshwa zazi ngisho nomuntu uzosutshela ingane encane Mshumayeli esithi siyakhwela kuwe hawu ngeke sinokwazi mina sizakhwela kimi akusona indaba zabantu abancane lezo kodwa njalo lezi ingane lezi azixoshi phansi lezi indaba mhlambe nathi esikhulile asabaqala abantu esixoxa nabo sesinabaqala phela sithi etha umntwana phela xoxa ke lengane encane Hlowetha namhlanje abaxotsha akusayithuli kahle lezi ngazi ixoshi phansi umuntu noMshumayeli ekusaba nje umvangelo uzoba umfundisi uthola itshe ngotshani kwazi ingane wona ukwazi kodwa seziyazi zona that's the way to keep him married angazi lingane mina ngangezwa ithozo lomvangeli ngingazi kase betshela fan sizithi siyakhona mshu izikhwelani bezigezehla yini kodwa ngisho ukuthi yonke into nesigaba empilweni siyafisa labantwana ukuthi ngesikhathi kuba zingane bebe zingane amen uyabona mkhulu waba nenhlanhla njengeyama ngazade ngikuphi hambe ngamsebenzweni nabasho kubusuku ekhaya ngesabatha ensukwini zokugcina zelendoda engizalayo uma ngiyakuya ubaba ngombona ngesonto ekseni athi uyahamba mntanami indoda endala uyahamba ngambile nje ngoba ngilavesi ethi uyahamba mntanami kodwa esekhuluma ubaba engasangibuka emehlweni namagama ngaba nenhlanhla baba ngishaya namagama athi nje Mkhwanazi wangasandizi nangegama yazi ma uyingane ekhaya ephilayo ngisho yakuhlonipha amen ma uyingane ephilayo ekhaya uthi Mkhwanazi shamasi konke ngifuna kwenze ngomthetho wakhona la ekhaya konke wenze ngesimo lakhona ngoba bathi khanda bayaphansi ngahamba emsebenzini ngelikhendelanda la wahamba emhlabeni nabona bafana bakithi njengoba nizelwe amacala amagceka abapheli njengoba ngigishima into zesonto kanjena
nithi isiphusho sibanibani sifuna ngenene siyampusha akusike politiki la kuphushwana la sepolitiki la siphusho akhona politiki la sampusha uthola umthembu akuphushwana la bantwana baNkulunkulu la kufanele uthandaze uthetha amacala asalanjwa kokhokho bakho asala abona senza izinto thina asalanjwa komkhulu bethu sivukela thina namhlanje kodwa uma singekho la ekhaya sihlubukile singenayo indlela eqondile siphilayo so itshelwa ubani sozase kanjani lezo zinto mayingane nomfana nje unamacala ungakenzi lutho emhlabeni ngoba asalile phambili amacala wapheli kodwa umuntu ozele ufuna alungisela izingane zakhe ngoba zobambeka izingane zakho zingazothi zoqalapi awudlala ungaqala ukusebenza ngisebenza kwezomsamo sengisebenza 35 years ngisebenza futhi azingibe itoho ungaqala ukuphemelela akekho umuntu asebenza 35 years bafowethu ahlelo uhamba ngevele enkulu 35 years bafowethu yatheke ngevele enkulu yabo manje ke ngisho ukuthi bantwana baNkulunkulu ngenabatshu sifuna ukuphuma intombi la sifuna ukuphuma insizwa la zaleli bandla sifuna ukuvuka amakhaya la amen ngoba uma nizohlubuka la impilo ephilwa ngaphandle ayakhi yabhidlisa abone impilo amakhula box nama camp chair bafowethu yabona abakini bakunika umsebenzi mawunikeza umsebenzi ngisuke nesizathu futhi umsebenzi awuphiwe wonke umuntu oyihlozi lakini uphiwe umuntu oyedwa umsebenzi osuke ufuna ukuthi umenze into ethile amen unelo ngawuthola umsebenzi ulanda igolf 8 hamba uvula ibhuti indlela yonke le nama camp chair ubeka amabhodlela nembali ehlaza phezulu kwemoto mfana wami into okunikele lezo zinto lapho uzocasuka khona uyabona noma ngabe uthola isikhala e-university noma ngabe uthola uNSFAS noma ngabe uthola umsebenzi zihluphe uyifuna ukuthi ubana kuphi lo msebenzi uzubonga umuntu ofanele ungaba umuntu wrong vele uthweni hey ekuba behamba nje abela athola isipani babafuwa vula indlela kanti baba kuboshiwe kanti uboshiwe isho omunye mfangeli wathi iseshonile eselahle indodana inamandla anofuna baba akugqisikhumba umzala uzele ngisizwa umqoqa ngesikhumba badlula insukwana njalo ebusuku uphuphuyise ugijima nesikhumba ngejubane baze wakushembe imampu baba yashashana nesikhumba basi ithishembe hayi uxoshwa bakubo bathi wena wake wenzani wena usufika la sizoza umnumzana ukuwesikhumba sola gade man manje uhlaba ngejubane bathi gade man la sizoza umnumzana uzofika usubethe isikhumba wena wake wenzani ingakho ngithi noma umvuzo utholayo hambi uNkulunkulu akukhanyisela ukuthi unikwa ubani uzama ubonga kwaMkhwanazi kade ngithola masithole ekhaya komama ufuna siqaphele sibonge endaweni efanele ungacabangi nje ngengqondo kodwa hambi esihlalweni esingcwele uzowuthola umkhombandlela khona amen bantu aManazaretha inabashu ayinaminyaka awona babushezi inabatsho kodwa into ezowenza inabashiphile eyokuthi ayakhelwanga ukushaya abantu abathile yayikhonga ubuhlungu bona ingane zamatha ayihlubuke wangemnandi yakhiwa sizini nabatsho kodwa namhlanje ngiyabona siphume eJudiya bavangeli sahlala lapha eboardroom yenkosi kwaNzuza sabhala besila ko 70 sahlala sizingane zonyazi umhlaba wonke kwamnandi sikhuluma ngezwe lodwa nje unyazi luyinkosi aManazaretha singaphumi phansi kwephiko lonyazi bezulu amen njengoba ngilapha nje ufuna usisa ngishayela eJudiya
Shembe yasithanda aManazaretha. Shembe wazi ukuthi makuJuly asiphi isobho. Aphi ngani. Ngasejude makuOctober bona sesiyabizwa na uNkulunkulu uthi phuzani isobho. Manje namfuna njalo u6 nje. Ngidla satshalana ngakhona. Kuze inkosi ithi hey thothi ngilayiduze. Uzima kuShembe akasiyo umuntu. uShembe uNkulunkulu yesabeka. Bavangeli ngengadumala ngizindaba ethi kwenye indawo khona uhlalweni abashothe yena ka report kuMshumayeli report kuMkhwanazi. Ingaphatheka kabuhlungu kanjani ngale. Ingane izinto ebuhlaza ithi ngiphethe uMkhwanazi amphethe umfundisi. Isho mina cabanga. Ekwelinyiso ngengilisho. Bafana bakithi ningayezi lo. Ningayezi lo nto leyo. Umuntu nomuntu kuleli bandla unomshumane nomkhokheli. Unomvangeli nomfundisi wakhe ezweni lakubo. Yabona lento eseshiwo umuntu ukuthi phela akeze kathi mothi uhlala ukuthi usiye ekhanda yabo. Ngezeka. Ashala kaqasha usubokhise uhlala. Afike uMshumayeli uzuma la athi meqeda ukukhuluma avela suma umfana. Ngala yonke intsha lapha. Axelele nje uzuma ukuthi somenze njani ke manje. Ngala yonke intsha lapha yonke intsha engilandela. Hayi bafana man. No bafana. No. Uma nesimemezelo. Espondene nabatsho. Fike sizokhetha uhlalo la ngithi namhlanje. Wehlalo nanoke semakomitini. Ngoba nofumene ikomiti yethempeli. Kube lezulu njalo kushona lephezulu kuma subregion. Kufanele mawunento ufika inkosi ngakangeni. Ufika uguqe kuMshumayeli. Uthi besicela Mshumayeli mokuphela inkonzo bengicela ukumemezelele Mshumayeli ukuthi kuno 1 no 2 no 3 wenabasho ubike. Khona uMshumayeli mezothi hey uhlalo wenabasho ade khuluma phakama hlalo isho wena khona uzoyisho kahle lento. Unikezwe uyena uMshumayeli. Lezi ngane ngaza amakhanda vela benjani lezi ngane mokuthiwa kunenkonzo yenabasho lapha eMkhambathini. Othi uMshumayeli angaze ngesabatha bona sokumikhwantamu lalithatha ingane ziye kulungeni. Kuyiwapi? Una visit ekulungeni uMshumayeli umkhokhela akaze. Hayi lonto leyo bafana kuyona inhlonipho leyo. Yonke into eniyenzayo athi uMshumayeli buyani izosebenza la niqede ngakusasa nihambile nini nithi nemshadweni niyosina khona uMshumayeli memeza umsebenzi nizinsizwa nogida kwenye indawo cekuzozani kuye uMshumayeli besicela ukuthi nkosami siyacela khona insizwe sizicelile sicela ukubuya ngesonto ezasizobhusha isikhoda uMshumayeli noma sizoqala uMshumayeli ekuseni kakhulu zomshushu isidedele uMshumayeli okholwa nenhliziyo ngeke anqabe manje ninikeza inhlonipho efanele. Lezi ngane zibuye ziphoxeke lezi ngane. Nanokuthi isho likhona. Khona umuntu ozokuthiwa uzokhetha namhlanje avuthuza uMnazaretha ogcina. Namhlanje ikhona inkunzi thude. Kodwa ngisaziwa la sakhula. Khalsini mambani ufuna ukuhlala. Wena kama umuntu ongasaziwe sontweni. Bese nibona abagqotsha bethi abayifuni nabasho bethi ingane zethu ngeke ziphathwe lo mfana. Lo mfana ngani yaphuza nje. Lo mfana ngani uyagunda nje. Lo mfana ngani uyakhulelisa lo mfana eshiye kanjani. Kodwa abantu abandala ke abantu abaneyinkinga bathanda baphambili. Akazi indaba. Bese abantu abayithobile abazamayo bebesemuva. Kodwa laba abanopenda abaningi inhlobonhlobo bathanda baphambili. Bese bethu abagqotsha ngeke uzoyifundisana ingane zethu lo. Bethu abagqotsha bayifuni nabasho nani bafethu ningaye ngobungani. Mangikhetha abantu. Khona phela abantu abamaxana mvangeli banophava nje inganeni. Babeqhamuka ushabisha hola. Babeqhamuka makhetha uthigama uthiwa uSipho univumbi izandla zonke ngokusipho uyiclown vele uyadlala ingane zemthandi ingane kanti umsebenzi kaNkulunkulu dolo lo. Inkonzo ukuveza ingakho siyisikhathi mvangeli igcina sesimkhomba umuntu singasavoti sicela usenzele umsebenzi kaNkulunkulu.
ngicela usenzele ngoba lento yokuvota lena uzovotela umuntu onehwana njengelanga kodwa kanali ibhula 23 man. Ziphiwe zamahala azinabhuku. Wathi nebhabhadisa nokhonto ngike uthi imnyama babhadise. Akuthelectisha. Sifuna abantu abazozama ukuphelela. Isho njalo ingoma lekhetha njengayo baba. Ngoza. Iphelele. Ukuba ngibe njengabo. Cha into esiyilethela siyayivuki nabantu emshwathi. Ayivuki nabantu baswayimani. Bambona bashumayela entweni sono. Ngengayizwa. Uphema ukwayi sono. Bese ke bafana bakithi isebenzela emakhaya. Amen. Umfana ozelwe. Uma wakuno2 room kini, fanele kushintshe ku 5 room. Ithatha idolobho fanele lethe emakhaya. Ningashiya emakhaya efile, bazowafuna abanikazi bawo. Nokubuya senibuya ngamabhokisi lapha niyakhona. Bavusana emakhaya abanumzana madoda. Uthatha umhlangu ulethe kini, la ulethela kwaSayimani umhlangu. Ubaba mangashisa khona uvulisha ulishisa khona la. kwaSayimani yenzeka bafuthi lento. Akuzuphuma ekhaya mfethu edokeze dishi. Efethu kulaleke ekhaya mfethu edokeze dishi. Nganiyasebenza lethe ekhaya ishawo yenzeka lento. Futhi kusana amakhaba bafana bakithi. Umsebenzi kaNkuluNkulu kuyanikelwa ke umsebenzini kaNkuluNkulu. Njengoba silanje abantwana bayingcwele umnikelo lesiwenzayo. Khona abantu abasuka ukuthi ukunikela kuleli bandla ukuze ufike etafuleni inikele phambi kwakhe. Chabo. Njengoba kuhlangene lezi ingane zikaShembe lapha kade siphuza amanzi lapha umnikelo wasezulwini lo. Njengoba ufaka petrol emotini naphuma neza lapha umnikelo lo. Ushembe uyakubona konke futhi yakwazi konke. Ngizokhuluma ngenabatsho la. Hamba nithola imvunulo niphelele isine. Uma uneqala lilungise. Uma uneyingane usebenza osowahlwana noma bazo ihlenge lezo ngane uyiqoqe. Yebo khona kithi. Ngagijima uyogana ushiya amabibi ngemuva. Qala uhlenge zona mfana. Uyihlenge ziqone zizekini ngoba uthi sikibisi yashona bese uyikhumbula into yakho uma kuzophuma imali zemsebenzi. Uthi masilo tsholo qala ukuthi ndotazi yami njalo akutheke ngishithini. Umondle kuyisono njalo. Ucela ufunda incwadi yodwa mbuyele ezantsi. Uthi Shembe ubona hlupha nangaka ebandleni. Yazi ngijabula kabi njoba ngila ngizobona aManazaretha. Onyazi lwezulu. Futhi ngibona abantu abayithandayo nabatsho la. Mambona ubaba uShezi bafethu. Ngibona umuntu oyithandayo nabasho. Inabasha yakhelwanga ukugibela kwabanye abantu kuzibe phezulu. Iyakhela ukuthi abantwana abakhole bahloniphe. Angivule Luka 11:24-26 ivesi. Ubona hlupheka kangaka nje kuleli bandla. Sishusha abantu abagqokele ingubo. Abahlupha abantu abaphikisa uShembe mfethu abagqokele ingubo. Abantu abangaphandle abanamandla ukuphikisa uShembe. Salithanda unyazi. uNkulunkulu unyazi aManazaretha. Muzi wAManazaretha lapha muzi
Luka 11 kale 24 no 26. Nxa umoya omubi ephume kumuntu Ithi nxa umoya omubi ephume kumuntu uyadabula izindawo ezomileyo. Uyadabula izindawo ezomileyo. Efuna ukuphumula. Engakufumani. Uthi ngiyobuyela endlini yami engaphuma kuyo. Ngobuyela endlini yami engaphuma kuyo. Sefikile ifumana kushaneliwe. Esafikile ifumana ishaneliwe. Ihlotshisiwe. Khona uyathabatha abanye omoya abayisikhombisa ababi. Ukhona uyathabatha abanye omoya abayisikhombisa ababi kunaye. Bangene. Bahlale khona. Kuthi ukuphela komuntu kube kubi kunakuqala. Ngiyabonga. Yazi isinje esontweni. Hlusha umuntu ogqokile ingubo. Mhla ubhabhadiswa mfethu waphuma umubi kuwe. Wahamba umubi. Bangayithola indawo ukuphumula. Wakhumbula emuva umuntu lapho waphuma khona. Uma ufika uthola ukuthi usuza wagojwa. Uthi umubi ayingeke. Kushaneliwe la kuhlotshisiwe nje akusakwazi ukungena ngedwa la. Uthi uzodwa abantu abayisikhombisa ababi kunawo. Bese nithi nina umfundisi umgoza kanjani ushebe? Umgcotshwa ibekisa kanjani itray ingana kanye? Umgcotshwa uvutuzela kanjani icathulo ziyashemba into engalungile? Useyibuza khona lo moya angakutholanga ukuphumula wasuyabuya wasuze wagcotshwa Nkosi yami. Uyaqala izolo ukuthi unyazula uNkulunkulu namhlanje nalisele uNkulunkulu. Ithi emayisibuyele emambane owikhiphile. Ithi akusangeneki lo muntu siyakholwa. Indishanele lihlotshisiwe. Uthi ulanda abanye oboya abayisikhombisa ababi kunaye. Bazobe yasebewu age ku strong bazoginqa. Uxele ukuthi Mshumayeli uzuma dethandi nabashizolo basayithandi ngani manje sebenzenjani babuyile sebewu 8 bamhlula into engijabulisayo la mbangeli ngibona insizwa esemakomitini nabasho nasebuhleni masesemgidingiswe nginazo yazi ayike into enjabulisa njengaleyo uthi ngohamba ufike abafana babonayo bevunule yajabulisa ibuyisa ithemba lonto inabasho ekafushane yakhelwanga abantwana baNkulunkulu ukuthi sakha amabhilidi inabashi yakhela into eyodwa ukuthi abantwana bamazaretha bakhole bengahlubuki. Ukukholwa vele ke kuzala iqiniso, kuzala inhlonipho, kuzala intobeko. Uzokhula mona lezi zinto. Uzobe usambe ngapha ufunela uhamba khona ube umbala waleli bandla. Nalabothisha bakunda ingane ezikoleni namhlanje sibanikele onyazini wathi ushembe singayilweli. Uthi ushembe wesibili ezinelo noma ungayibeka mongayibekile ngesifungo sobuNazaretha sisho lutho. Kodwa mongayibekele ezinelo ngesifungo sobuNazaretha siyakhuluma. Nalona ikundile bekugundile ibeke ngesifungo ziyobuzwa kuya hayi kuwe. Ingakho ukuthi noma nihlumeza ningabaleke esikoleni azisukubuzwa kilozo nozobuzwa kulabantu gundayo. Ushembe uzokhuluma nabo qhubekani nifunde nina. Amen. Nkosi kusesizwe.